Hey, wow, shana, kushubile bashana, siyaxhashazwa la bashana. Abantwana basePitoli bashana, Kgalaletsang bashana, nokhonse bashana. Bacela ukubonakala bashana, hey 21 kaDisemba bashana. Awu bafuna abantwana dololo ukutholakala bashana. Imoto yabo izotholakala emfuleni bashana odumo bashana. eHenops eCenturion Henops River bashana. Umfula odumo bashana la kwalahleka khona abantwana abamaphoyisa base-Free State bashana. Bashana bathe bese betholakala nabo batholakala sebefile bese sebengasekho sebeshonile bashana. We-3 Musketeers kwaye execution efanayo pho madoda khulumani noma khonto esingayazi ngalabantwana laba Kgalaletsang noHonce beba ama witness somewhere emshikashika thizini basolwa la kunini ukuthi sibe khulumani madoda kwenzakalani Molefe kwenzakalani madoda Matlala usanomuntu okwazi ukukhomba ngaphandle izwi usejele kwenzakalani madoda akukho kubabisana bashana ezweni kusaqhuma ama incident afanayo endaweni efanayo bashana isazo sholonto bashana basopa lo Kyo Plerm Tukazi hayi siyabuswa la eMzansi kubi kushubele